Bafowethu nginibingelele lonke bafowethu sithemba ukuthi niyaphila. Bafowethu sisaqhubeka nazo indaba ezenzeka lapha kwi Haddock Committee kanye nezenzeka kuMadlanga Commission. Wengenza kwethu ningathuswa inyoka engenawo upoison nengenawo ushamazinya. Kunganikhathazi. Izolo uqala kwe committee noma ukukhulunywa kwaizolo kube khona into ekhona eyenzakalile engafanele yenzeke ngokusemthethweni abezomthetho abameli bayazi futhi iqalwe yilo weMK ubani nomvalo lo ommeli wakuveza ukuthi cha asikwazi ukuthi silalele ubufakazi bestatement esingasayiniwe futhi wena Khathi Matlala ovuma ukuthi awusifundanga futhi ayibhalwanga lento nguwe okusho ukuthi uMatlala leyanto ibhalwe abameli bakhe kufanele ayifunde ayi-understand ebese isayina nangizwa bafowethu so lo muntu obesho lento umuntu omthetho futhi olida ubufakazi lapha uadvocate ubaba lona omkhulu ngizombiza kanjalo bangifuna izwakale kahle kunobaba obonakala ukuthi hayi ingwefu impela insizwa sikhulile lapha kuyona elidawo lapha kwiHaddock ubaba loya naye ubevumela unomvalo lo weMK ningixolele kancane ke ibongo zabo ngibuye ngiconfuse mangiconfuse kodwa uyazi ukuthi kule genge le MK kodwa ukhona unomvalo ukhona futhi umuntu ommeli kubona into ithi umnumzana uJulius Malema waba against lokho wangavumelana nalokho ukuthi kufanele uKhathi Matlala kube ukuthi istatement sobufakazi bakhe azosethula kufanele masayiniwe wathi hayi kade lothiwa uKhathi Matlala sifuna uKhathi Matlala sifuna uKhathi Matlala angivumeli lonto leyo akhulunye ayiqhubeke bekungafanele iqhubeke ngoba uma ngabe eqala ekhuluma into noma ngabe yini ayikhulumayo ikati leli ulaka Matlala kusho ukuthi loyo nto leyo isazoshintsha usengayishintsha yonke lonto leyo ayihliphize ayiphike ngoba ayisayineliwe akayisayinelanga ifana nento engekho null and void ayikho lento abeyikhuluma izolo ekulesi statement esingasayiniwe nisahamba nami nganza kwethu ayikho lento abeyikhuluma izolo yestatement esingasayiniwe istatement bekufuneka sisayinwe uma ngabe niyakhumbula uqala nqa ngosuku lokuqala ukuzovela uGeneral Mkhwanazi kwake kwaba nenxushunxushe ecishe zibe kanje zento kwakufuneka ishintshwe isayini ngoba yonke into ekukhulunywa ngayo lapha kumele kube ukuthi isayiniwe yonke into original futhi ayisiyona icopy into eyicopy kuphela yilena efakazela into okhuluma ngayo ngesingisi phela bathi annexa kuno annexa 1 annexa B uma ngikhuluma ukuthi wangifonela nini noma wangisendela uWhatsApp kufanele ngiuprinte lo WhatsApp unanyathiselwe lapho ubonakala ubufakazi uyabona futhi nganza kwethu ayikho into ethi ngempela uqinisile uKhathi Matlala into ayishoyo ukuthi wahlangana noGeneral uNhlanhla Mkhwanazi Ndonga I salute you my sir I will always be behind you and I'm still behind you and I'm not convinced any otherwise I salute you Ndonga Mkhwanazi Shamas ayikho into ethi ngokuhlangana kwakhe noMkhwanazi wabe semukela intshontsho noma wayemfuna ukuthi amnikeze imali ayikho into eyidanger mhlambe nengase ngicabanga ukuthi hayi noMkhwanazi niyabona ke hey ayikho ukuthi kwahlangana eBeverly Hills othi not eBeverly Hills uthi bahlangana eThe Pearls kune information ayifuna kumuntu osebenza endaweni ethizeni
ngeke bafowethu unkwaliyezwe ngeke aze ayofuna esigebengini. Khumbulani lamazwi, there will be no peace between isigebengu nephoyisa. Amazwi asho unkwali le. There will no peace between isigebengu namaphoyisa. There will be no peace. Akusoze kwaba khona ukuthula phakathi kwamaphoyisa nezigebengu. Sicacisa amazwi ashiwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi lawo. Ningawakhohlwa. Inganza kwethu. Izwe ngahle lento. uNhlanhla Mkhwanazi it's iphoyisa eli top. Iphoyisa eliphezulu kwezobuchwepheshe. Usebenza nabezobuchwepheshe laba ababezothi ama intelligence. Yena uyi intelligence uqobo layo. Yena uqobo lakhe. Esebenze no General uKhumalo, head of intelligence. Nangizwa ngithini kunini? Unjinga wezomthetho kwezamaphoyisa uchwepheshe lo. Ayikho into angayihlanganela nesigebengu ethi yofuna information esigebengwini. Yena uya esigebengwini ngoba esosibopha esefuna sijezele for amacala aso. Futhi uma ngabe silwa asithele phansi. Ayikho ke lonto leyo ukuthi uNdonga wahlangana nobani ehlanganiswa ubhekicele wahlanganisa lokho, yabo? Mhlambe ke abanye abantu bangathi hayi phela kwafuneka sitshele makuukuthi uhlanganile. Yes, uma kuukuthi akasitshela nguNdonga lapho kodwa uyobuya naye uGeneral Mkhwanazi azoyiphendulela ukuthi yini angayivezanga lo information makuukuthi wahlangana naye, yabo? Yini eyimenza ahlangane naye? Yayitho ngisho kodwa angikuvumi lokho. Ngoba uma kuukuthi uKhethi Matlala uqinisile, sizobothola phela ubufakazi bamakhamera bamavidiyo ngoba lapha eDePass ihotela elinamavidiyo aqoshwa njalo uphuma ungena. Sizobuthola ubufakazi ngoba zonke izinto esikhuluma ngazo lana zinobufakazi. Niyangizwa ngithini bafowethu? So ayikho ke into ekufuneke bese nithi nizoyithemba eshiwe isigebengu. Isigebengu esinjengoKhethi Matlala. uVusimuzi Matlala inkunzi malanga nje umgulukudu wesigebengu. Kanjani ukuthi nina abantu base South Africa nizokholelwa into eshiya umgulukudu? Ngisho nalena yokuthi ke unikeze ubhekicele u500,000. Hayi mina ngikho lapha. Angikhola lento le. Sidinga ubufakazi. Ungalinga nje Khethi Matlala ucabanga ukuthi uzothi hayi ngamnikeza ucash. Awusikhombise kuyokhipha lo cash ebank. Ngafike ngakhipha ucash kanje ngamnikeza nanku ucash ngokhipha. Kodwa sizokufuna ubufakazi bokuthi uthi wena wamnikeza imali. Ayike abantu base South Africa ukuthi bafowethu senzovele nikholele ukuthi isigebengu esumgulukudu esesibulala abantu abangaka esinamacala ajule kangaka ebese nina sithi sekuzothi ngoba nakho ngahlangana noMasimula, ngahlangana noBhecele, ngahlangana noMkhwenazi, senifuna vele nikhole nje. Ebese nigijima ni conclude nikhole. There is no such a thing. Ayike into njalo. Mina ngiyayiphika. Ngisasho namanje ngithi uKhethi Matlala unamanga. uKhethi Vusimuzi Matlala unamanga. Yabo? Futhi usile lo. Le statement afungiselwe sona singasayinziwe. Usho kanjani Julius Malema ukuthi akulokhuze umuntu akafunge afungele istatement athule ubufakazi ngestatement esingasayiniwe afunge ngempela? Should zonke lezi zifungo lezi enzenzayo nisenze ijoke nidlala ngathi ni into enjani le? Hayi ngeke angivumi le. So ke bafowethu istatement asayineliwe 1 2 uKhethi Matlala kunezinto athi ngeke akwazi ukusiphendula kuzona ngoba zizomimcriminator, okusho ukuthi zizomshisa, kuzobe uyayishisa yena lapha. Cha, lapha uzothula bonke ubufakazi, uzophendula imibuzo yonke oyibuziwe. Wethu uyazishisa noma unjani under investigation. Yonke lento vese nawe uzo-investigate, uzophenywa nawe. Phendula Khethi Matlala, phendula. Yonke into abakubuza ufike uyiphendula. Akukho la uzothi khona kwanjani kodwa le affidavit engasayiniwe no. So bafowethu asingathatha amanga esigebengu la. Amanga lesi sigebengu ningathembi into ayishilo. Angithembe kacele